Dumelang, Salmonan, Modern, Psheni Kamalapumandla, Piri Gamsho. This is One Life Breakfast Show. This is a breakfast show that we bring to you every Monday. Umeziti 7 o'clock. And even today, it has been one of those days. Lamina na wasinoma kone moyeni okwembila ithutha ziholwa ngomhlophe phambili. We are Umabo Radio, and we're giving you a One Life Breakfast Show right here at our studios la Naledi Extension 2 eBlock A Maturumini. La uzosithola khona njalo ngemsombuluko sikunikeza lona lolu hlelo ukusukela ngo7 kuze kuyoshaya u8. Lapho sisuke sidingida khona indaba ezinkulu kakhulu nezimnandi nezithinta wena njengombukeli, kanti ongasukwenze while you still sitting there and watching. All you can do is to like, comment, subscribe and share. We are Umabo Production on YouTube. We are Umabo Production on all our social media platforms. Mengabe uyasifuna uzosithola, sifollow, silandele, utshele nabangani bakho, batshele nabangani babo. Namhlanje ke izinsuku zingamashumi 3 enyangeni kaMandulo, njoba nisibona sigqoke kanjena namhlanje inyanga yamasiko lena lapho sikhuluma khona ngamasiko kakhulu, sibuyisa umuntu ekuthena kabe umuntu azazi ukuthi usukaphi, uyapi, ubhekephi, ukuze njazi yonke umuntu ngaye kufanele azazi umsuka wakhe. Ingakho ke sithi lona ubingelelayo ke incuba kaxaka amadoda ayisihlanu phansi kwezindaba ezinkulu zasenkande, abanikazi ayayatheke ebhekeni zansi emfuleni omkhulu income. Yebo yanhliziyo encane uyobumkhulu kuba uyobulingana nencome, babe yokuncoma bonke ngoba uyobuthelelwa ngomfula wegazi, blood river. Hayi ke angageqa amagula ngoba angimuki. Ohlelweni lanamhlanje sinalo futhi uhlelo noma lithanda ukuhluka ngoba imotivation with umali asinayo, kodwa ke sizojumpela sithi khalakaqa singene kuzo ezepolitiki, sithi hard politics nomnumzana Tsotetsi usengaphakathi. Mnumzana wami ninjani na? No, siyaphila noma sizwa nje amakhazanyana khona nayi nemikhuhlane iyangena, bayakhwehlela abantu, bayathimula abantu. Kuyo lenyanga sesiyivala kaMandulo. Usasho njalo nje bengisalungisa umphimbo. Yeah. Injalo mfowethu, kodwa xakile ke lokho mhlawumbe yiwa climate change mfowethu lawa ngoba besithi siphumule kahle kahle besazi thina sisakhula kuthiwa uNtulikazi, sazi ukuthi intule ezingaka ziba ngoJuly lapha. Yeah. Kodwa kuhambe kwahamba sezwe sekuthiwa uAugust, uNcwaba. Yeah. La kunentuli khona. Kodwa kuyaqhubeka umshengu kamuva nje kuyo lenyaka kaMandulo. Yeah. Sibona intuli ezixakile. Hey, did you say? Cishe mangingaphosisi ngolesibili ngibona intuli, angikaze ngibone umoya nje mshengu. Angikaze ngibone umoya nje kuthi ngisabheke lokho ayizala kanyani izinsuku kuyilo moya ngayibuza ngathi kungani lokho. Mhlawumbe kubiza ukuthi ngoba phela inyanga zethu besibiza ngezigameko ezenzekayo ukuthi ngoba kunje ayilekazi, ngoba kuNcwaba nje izinto seziqala ukubancwaba kanjalo. Kodwa manje ngayibuza ngathi akusithinti nalokhu ekwetheni inyanga zethu uma ngabe sekwenza kanje in terms of i-climate change eyenzekayo mshini. Kodwa ke siyathinteka nathi ebenzeni benjalo, funeka sibe neqhaza esilibambayo ukuthi sinciphise into ezithinta imvelo ngendlela mhlawumbe igcina kuyikuthi iphazamisa ngendlela mhlawumbe njengoba simbekile ukuthi umoya ngoSeptember sibonile neqo njengoba uthi ukubanda nje sizwile ngathi yakhithika ngapha eKZN. Hayi injalo mshini. Hayi asibabingelele abalaleli bese sizokwazi ukuthi singene kuyo yonke lento ekufanele siyikhulume. Ngithi greetings to all the Mabo listeners and viewers. Ngithi yimuzo Tsotetsi khona la kwi One Life Breakfast Show as we're taking off Backlab. Yeah, hayi mase uBacklaphile ke sekuyisikhathi sokuthi singene endabeni. Zimbili nje njengenjwayelo i-statement zami noma imibuzo yami ekhona. Uqala
usuyayazi ke wena ukuthi siyilandelanisa kanjani njengenjwayelo, kodwa ngizokunikeza lokuqala, lo wesibili ngoba usuyawazi uzobe usugibela phezulu kwawo uma ngabe sesishowini, angeke sengisawubuza, kodwa nje ukunikeza umlaleli ibrief yokuthi siqala ngani. Will there ever be real tangible reform ever in the United Nations Security Council that will bring African countries following the US proposal in the UNGA? Ukhona nje izinto esizibonayo nawo ukuthi cha lezi mhlawumbe zingagcina ziwumehluko, mhlawumbe zingaletha umehluko, mhlawumbe zingenza lokhu nalokhu. Mshemo lo mbuzo obuzayo mkhulu mntakwethu, ngoba sibonile i-UN isuka kude mshemo man. Yeah. Indlela esinesikashana ngayo 1945 mshemo bekufanele ukuba mhlawumbe senze izinto ezibonakalayo, othola ukuthi wonke amazwe ayazuza. Yeah. Kodwa mshemo asikuboni lokho, kunamazwe anamandla kakhulu lapha and asupportwa umthetho ukuthi kube yiwo just anamandla lapha yamshemo makukhulunywa babiza iunga i-United Nations General Assembly ibihlangene ke kuleli viki ledlule nomongameli wethu uRamaphosa. Yeah. Ube khona uye wayethola inkulumo naye lapha. Kodwa okukhulu kakhulu mshini, there has been a call for Rama reforms. Kusuka kude man. Yeah. There's been a call for Rama reforms based on the United Nations Security Council. Lapha yang Security Council othola ukuthi these are the people okufanele ba implement. United Nations General Assembly iunga ziyaxoxa just lezi zinto, kodwa azinayo into engako kuyikuthi into ikhulume kwi-United Nations General Assembly into enga-implementeka. Into iqala implementeke uma ngabe izoxoxwa ngapha kwi-United Nations Security Council. Lapha kwi-United Nations General Assembly iy'nqumo zithathwa khona lapho kuyikuthi those resolutions, ama-resolutions kufanele kube ukuthi aya-implementwa. Kodwa kunenkinga enkulu-ke lapha, kunalama countries abizwa ama-permanent members. Okay. Amahlanu lama country lapha. Cishe mangikhumbula kahle i-UK ikhona, iFrance ikhona, iRussia ikhona, i-US ikhona. Noma mhlawumbe ngizokhohlwa leli lesihlanu kodwa amahlanu lamazwe. Inkinga ngalamazwe amahlanu, lamazwe lawa anama-powers abawabiza ama-veto. Lama-veto powers anenkinga yani mshini, noma ningaxoxa nivumelane ngenivumelana ngakho, uma ngabe eyodwa yalama country amahlanu ingavumelani naleyo nto, iyakwazi ukusimisa isinqumo ukuthi singenzeki. Njoba kuthiwa nje iningi liyabona ubende, kushuthi kulokhu hayi inkinga leyanto elapha ya asithathe isimo sokuthi njengamanje lamazwe lapha ya sine Russia sine America, abantu kuyikuthi babuhlala bebambene ngihlo bengazwani. Now labo bantu labo busho ukuthi omunye mayisevumile omunye akasavumi. Now sinenkinga ukuthi iziphi inqumo noma ama-resolutions azothathwa a-implement uma ngabe kunabantu abanjalo Abangazwani. Akusiyo ukuthi kuyinkinga yona lento yeveto. Then there's been a question kubuzwa-ke ngalento le ngoba kukhuluma ama-reforms ngoba ama-countries amaningi or ama-continent are represented lapha ya. Yeah. Yababona nabo UK nabo France mawubheka kwi-European Union bloc. Bakhona laba bantu though belapha ya as ama-countries not as representatives ze-European Union. Okay. America is a country iyodwa. Russia is a country iyodwa. Now, as we were calling for Rama reforms,
lento kuyo le United Nations General Assembly kuzwakale America isithi ayman besibona ukuthi iAfrica mhlawumbe mayingathola ihlalo ezimbili lapha ya permanent membership ku-United Nations Security Council. Now, okay, kodwa ingabi nama-veto powers. Okay. Now, kuneyinkinga ezimbili-ke lapho. Mangihleli kuneyinkinga ezimbili ezidalekayo ngaleyo nto leyo. Into yokuqala mshwebo kuzoba ukuthi iAfrica yona njengoba beyithatha as if Africa is a country. Africa is a continent, is not a country. Into yokuqala Yeah, it's a continent. It is a continent. Lapha bonke lama countries angama permanent members. Angama country awayona icontinent. Mase kuziwa kwiAfrica representa about 1.4 billion yabantu. Yeah. Kuthiwa yona ayize as a continent. As a continent. Now, kwenzani lokho? Si-Africa sidabuke kabili mhlawumbe noma kathathu. Kunabantu abayifavorayo America. Like you Malawi. Abo Malawi hayi bayizincele bangize America. Namanye amazwe athile. Kunamazwe mawuya kwi-Sahel region, more especially lamazwe esibone amakhuza athile. Abo Niger, abo Burkina Faso, abo Mali. Sibone kwenzeka izinto lapha ya amakhu athile. Lawa amakhu axosha iFrance, lama country lawa kakhulukazi ama country akade ecolonizwe iFrance. Okay. So lama country awasayifuni iFrance. Kodwa inkinga eyenzekayo ngamazwe ethu eAfrica. Kuba ukuthi mabexosha lo bafuna kungenelo. Hayi ukuthi bayihlalele nje. Yeah. Now baxosha iFrance bathi phuma France kodwa sebevayiza iflag leRussia ukuthi woza Russia. Now lokhu kusinika inkinga ke ukuthi okay igama malithi ku-United Nations General Assembly libekwa imelika ukuthi sibe mhlawumbe nehlalo ezimbili siyi-Africa lapha. Angithi kufuneka sibuye ke manje sizohlala phansi ethe AU level ukuthi ubani oyayo. Yeah. Nansi inkinga ke izoqala lapho ukuthi ubani oyayo ozobe representa ama interests kabantu. Ngoba njengoba ngithi sehlukene. Kunabantu just abayithanda iAmerica, kunabantu abathanda iRussia, kunabantu abayithandela ezinye nje izinto. Now wena mawuphuma uyaphuma ke ukhethiwe manje kuthiwa hayi isikhetha lo uzorepresenta thina lapha ya. Kuzoba ukuthi ama interest ethu ayafana yini. Kuzoba ukuthi simeleleke ngeqiniso ngazo zonke izinto esizidingayo na. Angikuboni lokho mfowethu. Akuzukuba njalo. Uma ngabe sihlukene kula ngithi this call ethi Africa will be afforded 2 seats permanent. Inkinga leyo nto leyo. Izodala ingxabano just eAfrica because see Africa mshiwo if truth be told. Sisesenkingeni enkulu mfowethu. Akudingeki ukuthi sizwe ngomuntu eqhamuka ngaphandle esimemeza ethi njeni. Masihleli sodwa funeka sitshele ukuthi hayi thina siqangile umthetho wakhona. Yeah. Thina kahle kahle siqangile. Uyabona in terms of i-democracy indlela esi-embrace ngayo siyi-Africa. Inenkinga phakathi. Yeah. Kunabantu abangena ezikhundleni bangabe besafuna ukuphuma. Laba bantu abangena ezikhundleni bengabe besafuna ukuphuma kugcina kuyikuthi abahlali baleyo ndawo bagcina bebaleka kuleyo mazwe bagcwale kwamanye amazwe. Naw kuyinkinga lokho. Kuyinkinga mshengu ngoba abantu uma bebaleka ezweni lakho usuke uzoyilungisa kanjani leyo ndawo leyo. Ngoba uyabadinga abantu ukuzothi makuqala kusetshenzwa wazi ukuthi in terms of a human resource nginayo icapacity ukuthi maybe mangithi ngiya industrialize nginabo abantu engizothatha kubo abazosebenza. Babalekile abantu ngizokwakha kanjani lelizwe.
Yazi usakhuluma indaba yokubaleka kwabantu ngikhumbula ivideo bengikade ngiyibona la ku TikTok omunye waseNigeria ekhuluma ngeindaba zokuthi asibablame ama-South Africans, siwablame ugovernment wase-South Africa kodwa siblame ugovernment wala sisuka khona ngoba uyena owenza ukuthi kungabi nemisebenzi size sigcine sifuduleka ngapha eSouth Africa sithi asizohlala ngapha ngoba senzani sifuna ama opportunities angcono. Now sigcina senze njani sicrowde iSouth Africa lokhu kufanele ngaba ama-South Africans ayakuthola awasakwazi ukuthola. Yizo lezo zinto zokuqoqobala umbuso ngendlela okuwukuthi ibenefita wena kuphela usabakhumbula abantu bakho. Iqiniso liphelele lomshini cishe lo okhuluma lokho uyedwa kwabaningi ukukhuluma lelo qiniso elinjalo ngoba mshini laba bantu inkinga mshini abafike bayidala mabesuka kwamanye amazwe bengena kakhulukazi eningizimu Afrika bangena laba bantu bangangeni ngokuthi bangama economic migrants bangena befuna ezinye izinto befuna ama-asylum bangene bengama-refugees uthi uma uthi uyayilandelela indaba yakhona ukuthi uzobe i-refugee or ufuna i-asylum ugijimiswa ubani ugijimisayo abantu ababalekayo. Yes. I-asylum awusuki nje mhlawumbe masizobeka ukuqhelelana kweNigeria neSouth Africa kwenzeka kanjani umuntu makuyikuthi efuna i-asylum ebaleka mhlawumbe egijinyiswa uhulumeni waleyo ndawo ubaleka kanjani usuke eNigeria uzufika e-street eSouth Africa ngoba leyo nto leyo uphuma nje ezweni lakho ungene kumakhelwane olandelayo ubhace now mawuzoze ufike eSouth Africa mangaka amazwe owadlulayo mawudlula khona uyaye uthi lithini lelo zwe lolo mawuzodlula lithi hayi dlulwe phambili emlandelayo ongena kulo ngoba about 10 yama countries okuyukuthi uyawedlula before ufike eSouth Africa athini mawedlula ngoba nje ngikhumbula kusase uminister uMtswalithi wakwefleka indaba yabantu ababephuma ePakistan beze bezofika la eSouth Africa bebengena kuwo wonke lama countries bastadishe imithetho ama-immigration laws awo wonke lama countries bafike bangene kulelizwe bangasho ukuthi bafuna i-asylum bangene ngenye i-visa abayifunayo bangene ukuthi uma bephuma beya kwelilandelayo bafune enye i-visa kanjalo baze bathi uma befika la eSouth Africa bathi bafuna i-asylum wonke namazwe abawadlulile abayifuni i-asylum bayifuna la yilokho mshego engithi the call that was made by US inkinga lithi abanye kodwa abayizincelebane zayi-America bazoyijabulela leyo nto bayifuna ukuyithatha ijana kodwa inenkinga izodala inkinga kuyithi si-Africa ibuye idale inkinga futhi ukuthi masithatha this membership engena veto powers kuyikuthi isebenza ukuthini yenza phela siyobe sidlalele nje lapho makuyikuthi ungenama powers okuvota endaweni okuvotwa kuyo uthi wenzani ngoba impi mshini impi enkulu was about ukuvota i-franchise okade kukhulunywa ngayo selwise apartheid besifuna ukuba nelungelo lokuvota lokuthi sibe nesandla einqumeni ezithathwa angithi manje mawuthathwa ubeka lapha ya ungenamandla okuvoto yilento abasitandela yona ke lapha ya kule ya UN Security Council ekhona njengamanje with these veto powers ezikulama permanent members akhona mshini. Let's look at iAfrica ke ukuthi izothi mayihambi yoxoxa izogcina iphuma naliphi igama because iAfrica must go there if kuyenzeka egcineni igcina ihambi ifika lapho. It need to go there as a solid block okuyukuthi iyezwana ngagama linye singakaqalisa ukukhombana sodwa ngoba angithi esaba ukukhombana masisodwa kufanele sikhombane nje masivalele lendlela kufuneka sitshelana amaqiniso ukuthi hayi mfowethu
uyayilahla. Hayi khona uyayibaxa mfondini. Indlela owenza ngayo ngoba uyayibaxa lapha kodwa kugcina kutheleleka thina ngento oyenzayo la. Amachaphazelo. Yes, mhlawumbe asiphumela phandle angithi angeke silo kodwa masisodwa asikwazi ukuyikhohlisa sihleli sodwa. Yeah. Ayikho yinhle lento eyenzekayo la esiyenzayo singama Africans. Yeah, Mshemu, I think let's adopt attitude ka wait and see lapha sibona ukuthi baqhubeka bathini laba bantu lapha kule UN sigcina mhlawumbe sithathe isinqumo esithini masilapha ku AU. We are Umabo Productions lapha inaleli extension to house number 657. Donald ngete straight lapho uzosithola khona njalo ngemisombuluko sidingida zona izinto ezithi mazifane nalezi kanti while you still watching, so you still sitting there, all you can do is to go to your social media platforms usilandele khona sikhona wonke ama social media platforms. We are Umabo Production. Kanti ke sikuthulela zona le ndaba ezimnandi wena ongakwenza it's to like, comment, subscribe and share. Utshela abangani bakho batshela abangani babo ukuthi Umabo Production is the fastest growing radio station ever. Silokele siyakhula usuku nosuku njengoba namhlanje senza episode number 32. We are on episode number 32 njengoba siwu-30 kuSeptember. uMandulo mhlawumbe amagama okugcina ukuvala yonke lento yale unga. Mshemu, maybe part of ama reforms esiwadingayo. Yeah. Yiwo lawo Mshemu ukuthi sifuna ukuba setafuleni nathi sithathe inqumo okuyikuthi ziyasithinta. Yeah. Njengoba zisithinta kanjalo Mshemu, nathi sifuna ukuba abadlali on the same footing nawo wonke umuntu. Singathathi ngokuthi ngoba these people is like basithatha ngokuthi we are still colonized. Asekho colonized. Leyo nto ayifuni thina ma-Africa siyithole siyi-colonizer thina-ke njengamanje. Let's play with the guys lapha yamasiya. Siyibonile iSouth Africa idlala iqhaza elikhulu. Ithathe ngenhloko indaba yempi yaseGaza. Ayithatha ayibeka phezulu lapha eqhulwini. Sifuna ukuthi i-Africa izwe nezwe. Kungakho deliberately ngithi African countries ngathanga iAfrica. Ubaleka ngamabomo ukuthi African countries as individuals because unity Mshemu. Unity akubona ubunye nje. Ubunye is a combination of individuals. Abukhamuki nje kuthiwa ubunye. Uhlanganisa into ezithile ezihlukene. But lezo zinto kubalekile ukuthi istrength salezo zinto silingane Mshemu. Ngoba mawuhlanganisa into ezingalingani mhlawumbe makungathatha mathematically Mshemu mhlawumbe uzoyikhumbula useseyikoleni. Ungaba no positive aba-100 mawungamfaka unegative oyedwa. Shintsha yonke leyo nto ibe negative manje. So I'm saying into negative just ihlukile lapha ya. Iba prominent amongst izinto kubukwa yona. Uthola ukuthi yiyo ebukiwe njengamanje. So let's try our level best singama Africans at least omunye nomunye athi mayephuma ashanele estupini sakhe nomunye ashanele. Hayi uzobona Mshini. Sobe kuyothi kuphela kuyobe kuclean. Kuyobe kuclean yonke indawo anginomunye ashanele estupini sakhe. Yes. Hayi asindlulele phambili. What impact will the removals of clients have on the GNU? Mshini sibonile kuleli vikeli lidlule lento ibisinesikhathi lokho ikhuluma ukuthi asuswe umeya wase-eTshwane. Uye wayekhothe evimba lokhethe ingathi bayambhudumeza. Hayi ngathi labo abantu hayi sokunika isikhathi zobuya. Hamba uzobuya asifuna ukubhudukeza. Lapha ya ePitoli Mshini. uSilius Brink uhleli lapha ya ngombimbi bebenombimbi nani ne-Action SA eletwa uHerman Mashaba. Sebahambile ke ukufika kwe-GNU uyidalile inkinga
akade bezwana abasizwani, akade bengezwani sebeyazwana. Now kunalento lapha kuleli gana uGNU lapha phezulu. Abantu bahlangene lapha kodwa ngesizulu ingathi bahlangene phezulu lapha amahele lapha. Ngoba kwenzekani emhlabeni? I would have expected ukuthi makuthiwa this GNU as they had fled ukuthi this thing must filter down from GNU to GPU down to GLU with local governments. But what we are seeing is the opposite of what has been touted. Kwenzekani emhlabeni lapha yasine DA phezulu. Ake sibeke sithi GNU ngamabomu. Sithi. iGNU nayo lapha phezulu ikhona iDA lapha ya ukhona ukhongolo sakhona amanye amaqembu oPA bakhona abo PAC ungababala. Laba bantu babonakala kufanele ukuze kusebenzeke babophane bazwane lapha phezulu. Kodwa kunalento esiye sayibona ngeGauteng amongst all these other provinces. Yenzekile eNatal babambisana iNkatha, iDA, ANC babambisana bamkhetha undunankulu wendawo. Kuthi makufika eGauteng sinenkinga uma ngabe sizobiza iGauteng njenge-GPU. iGauteng ayona iGPU a-minority government. Because kuzoba ne-grand coalition emshini kube nale minority government kube nale iGPU. But lapha ya igovernment lapha ya i-minority ayimhlanganiso 50+1. Ithembele encedweni ile approach ye supply and confidence. Ukuthi abanye abantu abangekho ngaphakathi kuhulumeni abangaphandle kuzothi uma sekufika itheni ithathwe inqumo bazobanceda. Bathembele ebantwini abangaphandle ukuthi kuzokunceda lowo muntu lo. Kodwa yezwakala i-action ithi sizonceda on a case by case basis. Now kuyinkinga ke lokho. Mangabubusa kukanjalo. Now mshengu ngifleka indaba yaseGauteng ngane mshengu. iGauteng ibonakala ingahambisani nopresident phezulu if iANC yenza i-call from the national level ukuthi siyasebenzisana nalabo bantu. iGauteng ngayi iphuma uphondo. Siyibonile kuye kwathatha isikhathi they are the last ukuthi babeke uhulumeni wabo. Kuyikuthi bekunengxoxo ukuthiwa bayamkhipha. Ukuthi asimene kancane. Khona ingxoxo isafuneka ayime kancane nje sizophuma ntambama kuthiwa hayi ayisaphumi sizobona kusasa. Kugcine igama lithini? Lidayi. Bakhona abekho siyabheka uhulumeni. Nangempela bambekile. iDA yahamba bafanele ijoyine in the opposition benches eGauteng. Kwenzani ke lokho mshini? Now sibona ke iTshwane iGauteng enye yama province kodwa is not enye yama province, is the only province enama metro amathathu. Yes. Sine Tshwane, sine Ekurhuleni, sine Johannesburg. Yiyo yodwa nalama metro. Now kudaleka inkinga nalama metro. Naku sibonile uBrinki bemsikaza ngejozi ke manje angithi sekushintshana ihlalo ke manje kulolu mbimbi lweAction SA kuzwakale isithi Action SA lolu mbimbi lolu asafuna ukuba la ngoba laba basihamba ngemuva baxoxa nokhongolo sibafuna ukusikhipha. Bafuna ukusikhipha bayaxoxa nokhongolo kulungile ke sizophuma siye emabhenjini bona abaxoxe bebodwa. Kodwa thina ngoba siphuma nje sizozama indlela ukuthi
singamakha kanjani uhulumeni ozosebenzela abantu. Yeah. Sizobona ukuthi sixoxa nobani sobona kuyazwakala ke umshini ukuthi ingxoxo bezikho. Khongolose bexoxa ne-DA, Khongolose bexoxa ne-Action SA. Do bonke laba bantu bephika ukuthi hayi yasixoxa. Kodwa igcineni velile ukuthi bexoxe. Ngoba manje ingxoxo zabo zenzani? Igcineni Action SA ihambisana ne-ANC. Remember ukuthi abantu abaletha iproposal yokuthi aphume lo mfu ANC. So that would have been difficult ukuthi ingxoxo zithini ingxoxo zenu. Uma ngabe ANC uxoxa ne-DA, i-DA yiyo vele phethe lapha ya. Wena ANC uwe oza nale motion yokuthi aphume lo muntu. Manje maniphuma lapha nixoxa. Yini le nixoxayo uma ngabe lo muntu angithi uma ngabe niyahambisana wayengaveli nimiyeke. Aqhubeke. Yatholakala ukuthi inkinga base beyadlala bethi hayi thina senzela ukuthi lento ingxoxo zethu zingathinti nje ithwane zithinte wonke lama metro. Yeah. Zithinte iJohannesburg, zithinte nekuruleni. Ngoba ekuruleni uxhakaza lapha ya isupport yakhe ngathi ino-DA. eJohannesburg kunenkinga yokuthi Action eseyiqale ngeJohannesburg yamonyuka yayisifaka ingena ngapha kuKhongolose yathi hayi asizokungena kuhulumeni kodwa sizohlala kuphi? Sizohlala kwi-council. Kwi-council into ongasenzela yona ke thina sinike usomlomo. Nangempela kwenzeke njalo. Indaba yasePitoli ke mshemo la engiba interested kuyo ikanje mshemo. Lapha ya ikhombisa phakathi kwi-ANC ke manje ukuthi kunempi ekhona phakathi kwe-ANC. Angithi ke mshemo sizokhumbula phela u2027 nangusela wiwa kwi-elective conference e-ANC. Yeah. Hayi uRamaphosa ihlandla lakhe lokugcina leli. Kufuneka kuveke ukuthi i-ANC iyangubani. Ikhetha abani ke manje ngo2027 ubani lo ezovunduka naye abe umongameli. Now amakhanda yaziveza ke manje. Yeah. Besibheke uMashadile. The current deputy president ye-ANC neyezwe. Uthule mani unobuthongwana. Uzwa unobuthongwana. Now cishe ulo uthatha istance ulisufi. Thatha istance uyaziproject ukuthi kahle ufuna ukuthi kwenzekini. Njengamanje abantu abafuna isebenze iGNU kuzwakala kuMbalula odefend upresident uRamaphosa. Upanyaza akayifuni leyo nto leyo. Into ye-GNU leyo kusebenza ne-DA kahle not just iGNU kusebenza nje ne-DA akufuni. Nawu mshini kulawo ithengisa khona ukuthi leli khadi elisebenzayo mawuya kwi-conference ye-ANC uya emagatsheni uya kuma-province uyithengisa iliphi ikhadi kuyilona ile GNU engafuneki noma ile GNU efunekayo. Hayi ke uLusufi kumele iGNU engafuneki. Okay. Umongameli umele iGNU esebenzayo kodwa asazi ukuthi ufavor banike yena ngoba umuntu ahamba naye kusho ukuthi kuyofanele kuvumbuke uMbalula abe umongameli ngelinye ilanga ngoba uye phela udefend umongameli lapho. Kodwa lokho kuyosibeka phi ke mshini? Angithi ke maphakathi nje 20 unyaka ozayo kunale i-NGC National General Council izinto zivama uvela lapho kumshini. Yeah. Hayi lapha makuba kwi-national eba maphakathi ne-term lika 5 years maphakathi kuba nale NGC. Izinto ke emlandweni we-NGC ula kuvelwa khona noma ngabe niyakhuza kuthiwa asizange ukhethweni ake niyeke amagama abantu avela amagama abantu ukuthi ubani sesimzwile uyena
sivayiza ubani bani. Leyo nto ke izovela Mshemu next year ukuthi iGauteng uPaul Mashatile uvele eGauteng azabe lapha ya uza ngekhadi laseGauteng. Kodwa manje kunenkinga yokuthi iGauteng njengamanje uPanyaza indlela aza asetha ngayo uza asetha ukuthi ufuna ukumovertake ngoba indlela ame ngayo ume phakathi nendawo ume kanje umocingweni uma ngabe ihamba kahle ufuna ukuthi kuthiwe nayo bekhona mayihamba kabi abe khona abe umuntu naye okhona ukuthi hayi lo mhamba kanje vele lo kusho ukuthi isimo sakho ufuna sigcobeke nje zonke. So uyazi ma uziprojecta kanjalo ke Mshini uzohluleka ukuzithengisa uyaphiqiza mawenza njalo. So yinto ke engithi leyo nto ingadalani eGauteng ke manje nami uPanyaza nami uPaulos uMashatile kudaleka leyo nkinga leyo just eGauteng. Now mawuya ngabe kunalabo abame bathi sifuna isebenze lento kodwa ngiDA ngoba uyikhipha nje lapha ya ubusebenza nayo phezulu ubona sengathi ijabule izophela i5 years ngoba ubhizi wena phezulu isebenzisana nawe phansi uyayikhendla uyi-ANC ke manje ayisena ndaba ukuthi laba yilaba abangahambisani neGNU laba ibheka uyi-ANC ukuthi ngisebenza nawe phezulu siyavumelana phansi lapha yawubhizi uyangikhendla kuzokwenzekani ngihlakazi iNatali ngihlakazi eKululeni ngihlakaze zonke lezi indawo including Nelson Mandela Bay la kuyikuthi uphethe ngoba ehambisana nami kuzokwenzeka kanjani Mshini kunalezo zinto ke eziyinkinga this dynamics Mshini okuyikuthi ake sibheke ukuthi basiya phambili ziza unfolder zibe njani ngoba zikhona lezi ezibekezelelekayo ukuthi hayi maybe zingayekela khona eziba inkinga Mshini okuyikuthi zithatha ubuwena i-identity yakho akekho ke ofuna ukuluza i-identity yakhe lapha ya akekho ofuna ukuluza i-identity lapha umuntu ufuna ukuvela nje enguye kodwa ke ngiyohlala ngisho ukuthi asibaliki thu baqhubeke kodwa akusikho ukuthi lezi zinto siyibhekile nje siyazibona we are Umabo Radio sisesekhona sikulethela zona indaba ezimnandi siyathemba ukuthi lapho uhleli khona nawe you are enjoying the show ngalendlela emangalisayo ukuthi uyakwazi ukuthi bese uyalike usubscribe ucomment be part of the show ngokuthi ushiye ama comments nawe usho ukuthi yini oyifisayo kanti ke mengabe uhleli lapho nawe uyabuka ukuthi ayi le studio engathi nginayo imadlana yokuthi ngisixhase ngokuthile nokuthile usamkelekile ukuthi ngoba sisafuna istation siye phambili sikwazi ukuthi siqhubeke asivale umzana wami mhlawumbe siye egcineni Mshemu epolitikeni ikhona le phrase noma idiom yabo abathi there are no permanent friends there are no permanent enemies ipolitiki ke iyijeli sisike sabona ke singofana besikhona Mshemu makwenzeka iyijeli nje into very fragile nje ethetemayo nefuna nje uphathwa ngaleyo ndlela uyayibona ukuthi yangaphi yikho bebale umuntu ukuthi eyamisisitha sakhe hayi mawumbuza ukuthi hawu sewumngani naye manje kunye hayi ilento etetemayo nje lejili Mshemu okuyikuthi ke sometimes as umholi not just the politics funeka ube decisive kwesinye isikhathi ngoba this thing is informed ukuthi bakhulume kanje ukusaba uba decisive kwesinye isikhathi wonke umuntu akwenzeki ke Mshemu lo sifuna umholi ozokhomba indlela athi nayi indlela hayi abasalayo basele kodwa indlela nayi kungabi ukuthi ubheke ukuthi hey ubheka phambili abheke emuva athi hey mangenza lokho yoba nje yazi kuyoba nje and kuzomthinta akabheki ukuthi izwe
lizozuzana. Ubheka ukuthi yena ukushayeka nokuzuza kwakhe. Ubheka nje okwakhe, yingakho umthola ewumngani eyisitha kusasa. Ipolitiki yethu ke leyo msho. Ayike sesifikelele emaphethelweni ohlelo lwethu lanamhlanje. Siyathemba ukuthi mhlawumbe ulithokozele kakhulu. Siyacela ke ukuthi qhubeke ulithande lo hlelo, ulilandele ngazo zonke izinsuku njalo ngemisombuluko. We are Umabo Radio. Sivala kanjalo ke sivala kanye nenyanga kaMandulo lapho sithi khona hayi asibuyele emasisweni. Konke lokhu esadalwa siyikho nesakhandwa siyikho nesanikezwe khona. Asikho isizwe siyophumelela singazazi ukuthi sibuyaphi. Zonke izizwe lezi eziphumelele nje namhlanje ziyazazi ukuthi zingobani ababuyaphi. Yithi kuphela nje emnyama esithume ngabe sesifundile ebese siyakhohlwa ukuthi sibuyaphi. Sikhohle namasiko ethu. Sengisho ukuthi nje masingene sihlale sigxile. We are Umabo Production on all social media platforms. Uma usifuna uzosithola khona, ulike, ucomment, usubscribe, ushare. Kanti sifinyelele lapho ukuthi khona zinqunywa amakhanda ziyekho. Nomzana nomvalelisa nje ebantwini bakho ubanikeze izinto la utholakala khona. No, ngithi nje abafuna siqhubeke nale ndaba sidingide abahlangane nami lapha enombolweni ethi 0733099063. Babuye bangithole ku WhatsApp kuyo leyo nombolo. Babuye bangithole enombolweni ethi 0766938653. Ngikhona ku WhatsApp nakuyo leyo nombolo futhi. Naku Facebook ngiyatholakala eSuzeb Illuminati. Abasezinhlungweni mabaphole kwesingeke sisababona mabalale ngoxolo ihlobo ezilahlekene akwehlangene ngehlanga. We signing out.